Bangaphezulu ka-6,000 abasebenzi kuhlanganisa nothisha bangu-2,300 abebebhekene nembazi yokulahlekelwa umsebenzi. Kepha-ke ngenxa yengcindezi ekhabhinethi esifundazweni nezinyunyana, umnyango kuthiwa uthole elinye ikhambi. Abekho othisha esizobadiliza. Kepha-ke siyafisa futhi ukucacisa ukuthi kulezi khala ezu-2,000 ebesifisa ukuthi zakhe ngenxa ye-curriculum esishintshile kwezinye indawo, asizokwazi ukuthi sizakhe lezo ikhala ngoba phela naku imali yanele sikayitholi. Umnyango kuzophoqeleka ukuthi wenze eminye imizamo yokuthola imali yokuholela abasebenzi njengoba lo mnyango ubhekene nokuncishiswa kwesabelo mali eminyakeni emibili ezayo engango-20 billion amarandi. One, it means that we are not going to have a sufficient number of educators in class. Two, it means that we're not going to substitute educators that go on leave for different reasons. Lona ngumnyakazo oshayelwe ihlombe ezinyunyana. Siyabonga kakhulu nje nakuyena uhulumeni kwaZulu Natal ukuthi ukwazi ukulalela la sizeza khona ilaka lethu ngalesi sinqumo ebesikade sesenziwa ngoba lokho bokuzokwenza ukuthi sihlele emuva ngokwezemfundo kwaZulu Natal. Khona manje abasizi bothisha ezikoleni sebezofakwa kwi-PESAL system bahole njengabasebenzi bakahulumeni ukugwema ungaholelwa ngesikhathi. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.